Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume-ke ngokuphupha ugibele itekisi. Uyaphupha ephusheni ugibele itekisi, kusho ukuthi isibonakaliso, uyaboniswa ugibele itekisi. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Isikhathi esiningi kuyaye kubike isifo, kodwa-ke kuya ngokuthi isimo salapho ephusheni sinjani, mhlampe imoto iyenzani. Kodwa ngesikhathi esiningi kuyaye kubike isifo, kubike ibhadi. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment, uthole namanye amavidiyo amaningi lapha ku-YouTube. Sichaza kabanzi ngey'nhlobonhlobo zey'moto, sichaza kabanzi ngey'nhlobonhlobo zey'lwane ukuthi-ke uma uyiphupha lokho kusho ukuthini. Kanti uyakwazi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp uzosibuza kuyona njalo ekuseni uma uphuphile. Nisale kahle, ningakhohlwa uku-subscribe.